Mankini tallest here in the game. And yes, we're talking about family this morning. It's December. People are moving up and down, going to spend time with their family members. And the question I have for you is, ngabe lesisho leso phenomena ethi umndeni uyothole kuhambeni ngabe seke wayibona niyenzeka kuwena. Have you ever met people in your life that you now regard as family? Obani labo, and what happened? And why do you feel that way? Ntombi M is joining me this morning. Good morning, Ntombi. Morning. Yes, ngiyabonga kakhulu ngamukela kwivuma ngibe ngiqalela bakithi ngene. Thank you very much for calling to Vuma FM. Ngokuqala, we want to welcome you the right way. Welcome. Yebo! Siyabonga. Thank you. Siyabonga kakhulu ukuthi ulalela umsakazi Vuma FM. So yeah, you are saying ukuthi nawe ukhona umndeni or abantu uhlangane nabo empilweni that you regard as family now. Sitshele ngalabantu and how did you meet them? So actually okay, ake ngiqale nje ngokubonga ngale topic ngoba ivulela okuningi kahle kahle. So yes, mina ngiyakholela kulesisho lesisithi umndeni uyawuthola emakudeni ne. Last year 2024 ne ngeke ngaba kule period le ukuthi umoya nathina spiritually ngiphansi lokwangampela izinto eziningi zingenzeki ingakhona nje yabo ukuqhubeka kahle nempilo izinto zimosheka, but then I had to move out ekhaya nakhona ngokuphocelela yabo isimo sokuthi yeah. Then ngazitholela umndeni wakaThunjeni khona election, but kwenye section ngasho kanjani. wakaThunjeni nakhona umndeni ngeke ngizingithi all rich, ngeke ngizingithi mhlambe okucebile, but enhlizweni yes bacebile. So ngafika khona ngabizwa ngosisi omdala bangamukela bengangazi nje singezana nehlobo, but bakwazi ukuthi bangamukele bangifake ekhaya nje ngaba ilunga lomndeni ngasho kanjani. So ngitholela kanjani uqala kanjani ubudlelwane? Sorry to ubudlelwane ngingasho ukuthi so kukhona this group babebiza ngobuhle bamakhono kahle kahle ngomuntu othandayo ukufunda nomuntu othanda ama skills ne. So ngajoina this group nje ngokuthi nami ngiyofunda, kanti ngathini uchairperson wakhona ubuhle bamakhono bayihlala ngakhona kuleyo ndawo le namakhelwane wakhona kwaThunjeni. So ngafika kanjalo ke mina ngokwazana no chairperson wobuhle bamakhono yes. So ngase ngimazi kanjalo ke then nje kuningi ngaze ngalapheka nakhona emoyeni cause ngaze ngajona nenkonzo ekuthiwa inkonzo yenkazimulo yakhona kuleyo section leyo ikhona ke la ngaze nokuba ngiyaphila nje empilweni ingoba ngakwazi ukuthi ngingenelele yami ngixhumane nalowa mndeni ngihlale nawo and then ngikwazi ukuthi ngibe part of inkonzo le ngekuyona right now. So nje kuningi but then yeah namanje ke seku right and sengakwazi ukubuyelana kahle ke nomndeni wasekhaya la ngizalwa khona izinto zishapo ke manje. Kahle kwakwenze njani vele eqaleni, if you can share? Was there any bad blood noma nani right vele? Lapha ekhaya la ngizalwa khona. Yeah, with your blood family. No, it was just izinto nje ezibona lezi spiritual uthola ukuthi as umuntu awakazitholi. So mina it was all about uzithola kahle kahle ukuthi ngubani and indlela yami ithini into kanjalo. Okay, no, that's beautiful. So I think an extension of this conversation is also starting your own family. Do you see yourself maybe having your own family qalayo and nikhule and maybe possibly take other people in as they also took you kulomndeni?